Emshadweni wami angikaze ngize ngijabule. From the first day nje umyeni wami sithandene naye ngangimbona ukuthi umuntu orafu, kodwa ngicabanga ukuthi mhlambe kufanele ukuthi kube nje cause noma bekhuluma ugogo emakhaya indawo esikhule kuyo iyaphronyothwa lento ukuthi umfazi kuze abe umfazi oright kumele ashawe, indoda kumele imshawe umfazi. Saqhamuka lapha isifiso sokushada ngoba ngangibona ukuthi anginalo ikhaya, so nami ngakufisa ukushada ukuthi ngibe nomuzi wami. Okokuqala mawusuka uhlukunyezwa indoda dokotela, usuka uhlukunyezwa yithemba lakho, umuntu odela ukuphila kwakho konke ngaye wayozinikela empilweni yakho, ngoba khumbula umshado uyisacrifice. Wena umuntu wesifazane udela ubaba noma uyinikele endodeni, futhi umshado ufuna ube permanent, ube full time contract. Akufanele ukuthi inhliziyo yakho ibe kwenye indawo. So loyo muntu uma ekulimaza eveza amagama ukuthi awuyena umuntu wesifazane owanele kuye, ikwenza leyo nto ufe fi. Nyono maphiko ayaphephezele njengophephela uphephula konke, uchaba indawo yendini. Nyone ndize maqede kwaphebezeka konke okubi, somaqhuzu oqhuzule konke ukuzama ukumqhuzula eqhakazeni kwakhe. Ndlonjo wezinyoni efukamela umhlaba wonke ngenhlansi yothando, inhlansi ehlokomalise enkundla zonke. Indaba zabantu zimbeka kabi, zimqhelisa wangagqiza qakala waqhakazisa umhlaba. Indlovu evele kwavevezela izingwe nezingonyama, madoda yamkhothamela sikhondla khondlo ovukuze eThekwini, kwaye kwazamazama nakwamhlaba uyalingana. Miyabu wezifundise ezinhle emhlabeni zalingana. Izibongo zoKhozi FM sizibhalelwe nguNomvelo Mla. uKhozi FM luhamba phambili. Igama lami nguHappy ngowakaJobe, ngihlala eMlazi. Ukuzalwa kwami ngizalelwe endaweni yaseGreytown eMadimadolo, ngakhulela khona endaweni la kwakukholelwa khona ukuthi umuntu wesifazane mawuyintombazane nje kufanele wenze sure ukuthi mawukhula ukhulela ukuya emshadweni. Mawukhula nje kumele wazi, mawukhula nje uyintombazane sikhule sitrainwa ukuthi hlala kanje, yenza kanje, behave kanje, ngoba one day uyoba unkosikazi womuntu. Kusho ukuthi leyo nto iyinto egcwalayo engqondweni. Ngamanye amazwi ngichaza ukuthi uma umuntu wesifazane uthi ukhula wazi ukuthi ngiye emzini womuntu. eMadimadolo ngikhuliswa ugogo wami, cause uma wami ube umama ongenaso isikhathi. Ngiya-understand ukuthi yini into eyamenza ukuthi angabi naso isikhathi, kwaba ngenxa yephutha likababa wami. So uma ube ngenaso isikhathi nami bengangithandi as much as ngifana nobaba, futhi kakhulu lo baba lo owamhlukumeza ebuntombini bakhe. Uma kwakuyi-21st yakhe ubaba wamthwala lezi zinto zasemakhaya lezi zokuthwala amantombazane, wamthwala ubaba wahamba naye waya endlini, wafike wamnukubeza, wasala mina ngalelo langa. So impilo kaMaya limala lapho. Ngeshwa nangebhadi abantu bakudala bebengenalo ithuba lokuthi bathi bakhuluma izinto ezingaphakathi enhlizweni zabo. Uma wami uze washona engenabo ubudlelwano nami engangithandi. So ngikhuliswa ugogo engikhulisa elindele inkomo eze asho naye ukuthi since ubaba wami engakhokhanga engahlawulanga ulindele nami ukuthi ngibuyise lezo nkomo. Ilapho ke la ngabona khona ukuthi kungifanele ukuthi ngingene emshadweni. Mangihlangana nensizwa yakampungo sengangishade nayo, so ngabona ukuthi hayi kufanele ngingene emshadweni. Uyangithanda nangekhuluma indaba yokuthi ufuna ukungithatha ngibe unkosikazi wakhe, kusho ukuthi uzobajabulisa ekhaya. Nokuthi ke futhi mangabe ke uthatha insizwa kufanele ubheke ukuthi ugana iqhawe noma ugana igwala. Igwala alifuneki, ugana iqhawe. Kanti leyo nto izohamba ingilimaze, because leli iqhawe ngishade nalo alizuba iqhawe kumina kuphela. I mean alizuba iqhawe einsizweni, kodwa lizobuya lizoba iqhawe kumina kuphela. Emshadweni wami angikaze ngize ngijabule. From the first day nje umyeni wami sithandene naye ngangimbona ukuthi umuntu orafu, kodwa ngicabanga ukuthi mhlambe kufanele ukuthi kube nje cause noma bekhuluma ugogo emakhaya indawo esikhule kuyo iyaphronyothwa lento ukuthi umfazi kuze abe umfazi oright kumele ashawe, indoda kumele imshawe umfazi.
indoda engamshaya umfazi ayisiyona indoda, iyahlulwa, ogogo bayibiza ngesiyoyoyo. So nami zonke izinto ezazenzeka emshadweni wami ngangithi zinormal. La ngaqala khona ukuthi ngibone ukuthi akukho normal, because umyeni wami mina ube ngishaya ngalendlela leyo ukuthi uma siqabene naye, uma engangishayanga nami bengize ngimcela, cha ngicela ungishaye, okanye nami bengivelane ngibe nodweshu kakhulu, angithi vele lento isikimi ngaphakathi, vele nami senginodlame, mekhuluma ngiyazi vele ukuthi sizogcina sishayene. So nami ngimphushela ukuthi akangishaye ngoba vele indaba ayipheli kungashayeni. Udlame laluba khona kakhulu ekuthaneni umyeni wami oyimuntu ongathembekile. Njengomuntu wesifazane uzombuza umyeni wakho ukuthi hawu baba kwenzeke kanjani lokho, kwenzeke kanjani, wengafuni kumbuze lokho, uma umbuza lokho nje uzokuphendula ngempama. Kuze kube manje ubaba wami angaze ngize ngimbona, ngimazi, ngatshela ugogo sengiqala ukuhlakanipha, wangidlalela sonke isitori sokuthi ngatholakala kanjani, because mina ngikhule ngazi ukuthi ngiyingane kaMalume. Umalume ngangazi ukuthi ubaba wami, kodwa lo baba ungenayo connection, but nakho lokho ngingakubona ukuthi ku wrong. Kuthe mase ngikhula sengina 13 years, ugogo wahlala nami phansi wangichazela ukuthi ngazalwa kanjani, kwenzeka kanjani empilweni yami, njoba ngihleli la ekhaya ngihleli ngumshana kanje wangibekela sonke istory. It's where la engakhululeka khona isimo ngasibuka ngenye indlela, ngabona ukuthi mina la ekhaya kushuthi njengoba ngiwumshana kusho ukuthi anginalo nekithi, kushuthi kufanele ngizifunele ikithi elumendo. Yes, saqhamuka lapha isifiso sokushada ngoba ngangibona ukuthi anginalo ekhaya. So nami ngakufisa ukushada ukuthi ngibe nomuzi wami. Njengomuntu wesifazane always mangabe ufisa ukungena emshadweni, ufisa ukungena kakhulu ngangifisa ukungena nendoda right ezongithanda, ezonginikeza uthando, ezonginikeza ipicture kababa ngoba ubaba ngimazi. Ngangisifuna kumyeni, ngangifisa sengathi umyeni wami angangivezela isithombe sokuthi ubaba ubehave kanjani kumuntu wesifazane. Nalento leyo ukuthi dokotela uma ngabe ukhule ungenayo ubaba uyayufise kube nezwi elizokulawula lo muntu wesilisa. Ngiqala ukubona la umyeni wami eseqala eselala nommese phansi komqamelo. Kulo 10 years nje I mean kulo 1 year siqhubeka engishaya, bengabona ukuthi ngiyahlukumezeka, bengithi ngiyathandwa, bengitshela ukuthi mina uthando ukuthi umuntu akushaye, futhi ngaso sonke isikhathi ngishawa nje kufanele kube yimina engiunderstanda ukuthi imina orongo nephutha. Kufanele kugcine kuxolisa mina, futhi njengoba ngishawela into kufanele ngishawele yona, noma ngabe kuthiwa bengikhuluma into right, kodwa kufanele ngishawe ngoba ngirongi kwayikhona lokho engikukhuluma indoda ayibuzo. Okokuqala kwafika emqondweni wami kwafika ukuthi lo muntu njengoba ngihlukumeza kahle ngoba angina family, anginamuntu ozongilwela. So now istep okufanele ngisithathe manje, kufanele ngixhumane namaphoyisa. Kushuthi ngizothembela emaphoyiseni, ngizothembela emthethweni as from today ngoba anginamuntu ekhaya ongangilwela. Umyeni wami eqala ukungihlukumeza la ngiqale khona ukuthi ngivuleka amehlo ngibona ukuthi ngiyahlukumezeka la kulona uthando. Ngiqale ngayobikela ekhaya abazali. Mangibikele ekhaya ngikhuluma ngogogo, mangibikele ugogo angitshela ukuthi buyele emzini wakho, emzini kuyabekezelwa. Vele lempilo le oyiphilayo impilo yasemshadweni. Ngibuyele ekhaya, ngibuyele emshadweni, but mina ngiyeza ukuthi ayisengangami. Kuthe ngibona ukuthi usiza ngulithola igogo, ngaqala ke manje ngabikela amaphoyisa ngezenzo zomyeni wami. Ngithe mangiwabikela amaphoyisa ngezenzo zomyeni wami ukuthi uselala nommese phansi komqamelo, sengibamba ummese phansi komqamelo, amaphoyisa enza i-protection order, sihleli ndawonye. Abantwana ngibathole ukuhlukumezeka mina ngiqale ngina 3 months kule ndoda dokotela, kodwa mina bengingaboni ukuthi ngiyahlukumezeka cause I think bengibanjwe uthando, noma mhlambe ngibanjwe na i-background yami ukuthi angibekezele, nokuthi kukhona ukuthi kithina abantu besifazane sinayo lento yokuthi uma umuntu umbona engathi unesihluku uthi wena hayi uzomshintsha noma wena uzokwenza kahle, mhlambe kube khona nezinto oziyekaya. Sithi mhlambe mangabe ujwayele ukuvakasha njalo ekhaya, if complainer usuzovakasha kanye a month, wenzela yena njalo ukuthi
ajabule mhlambe wenzela nokuthi impilo yakho ibe mnandi like still anganeliseki ngoba vele lento isuki kuye kodwa nawe usuke wenza imizamo njengomuntu. Yabona ke leyo oyithintayo ibe nzima kakhulu. So uma ngabe sekufanele ukuthi usuthola abantwana usemshadweni ohlukumezekile ngoba ngangishadile ayikuthi nje sasithandana nje qha bengishadile naye ngunkosikazi wakhe so kumele ngibathola abantwana kuyo leyo mnyakana yami emincane. I think umntwana wami oqala ngamthola ngina 20. Kwesinye isikhathi dokotela uyawubona ukuthi kuzindoda ikuthande kumele uyitholele abantwana. Thina nje mawunkosikazi ushadile lindele ukuthi into elindelwe la emzini uzothola abantwana. Akuxoxwa ukuthi siphi isikhathi esi-right sokuthi uthola abantwana. Wangena nje egate la kubondoda uzothola abantwana wena. If udeleyile kuzoba neminyakazo ezokwenziwa but ngeshwa ke mina ngideleyanga abantwana bengibathola nje ngoba vele umsebenzi wami engizowenza la ekhaya unzima ke kakhulu. Ilapho ke la kufinyelela la uzithola khona usulwa nobaba kubantwana. Uma ngabe ukwi relationship uhlukumezeka at the same time unabantwana, if ungahleli kahle awukwazi ukukhuluma kahle kubantwana ngoba vele nawe ulimele. Abantwana bakho mawukhuluma nabo noma kukhona amaphutha amancane uzobasola engathi usoluyise kanti usola abantwana. Angithi vela unawo amandla okufinyelela kubaba wakho. Wena onke ama feelings akho uzowaveza kubantwana. If uthethisa ubaba, uthethisa kakhulu umntwana ukwenzela ukuthi khona ubaba ezobuza bese uyakwazi ukuthi uchaze ukuthi kufanele phela kube njena la ekhaya. Ngithi mina nginje awukwazi ukuyibeka straight indaba yakho ukuthi uthi angihleli kahle la ekhaya kanje kodwa mase kufika abantwana bathwala icala bangalazi. Ngibakhulisile abantwana, ngibakhulisa nginenhlungu, ngabakhulisa abantwana bami abathathu. Owokuqala kwakuyintombazane, owesibili kwaba umfana, okugcina kwaba intombazane. Ngabakhulisa mina ngiyitshela ukuthi ngiyabathanda kanti ngibakhulisa ngibadlisa ushevu lo okimi ngaphakathi. Ngikubone kakhulu ubaba engasekho. Sesihlukene sengisele ngedwa nabantu abami. Nesimo sesithanda ukwehla manje, ipain emzimbeni nasenhlizweni isithanda ukwehla and I've realized ukuthi kanti all along ngithi ngisemshadweni kanti ngisidumbu ngifile cause bengenayo ingqondo bengenayo imicabango lapha cause bengicatshangelwa bengenza into okufanele ejabulisa umuntu not ejabulisa mina ukuthi ngizibone ukuthi ngumuntu ngiyithole lento sengihlukene nomyeni wami sengihleli nabantwana bami emqashweni sengisebenza sengizama ukubakhulisa. Umndeni wami awuzange ungizwe ukuthi ngiyakhala cause bona babethi kunormal emshadweni. Into ejwayelekile nje endaweni ukuthi umuntu wesifazane kufanele kuqine isandla uma ngabe eshadile kuzazizwa ukuthi usemshadweni. Uyabona mawushade nomuntu ohlukumezayo awukazi ushayela isizathu, ushayela into engekho. Amazwi ami nje phela lapha ayikho into engathi ngangiyona kangako kumyeni wami yayingamenza ukuthi angishaye cause ugogo wangikhulisa mina wangifundisa ukuthi umfazi akakhuluma uyathula uyabekezela. Bengibekezelela yonke into nento engiyibona kahle ukuthi lento le ayibekezeleleki kodwa ngithule ngenhloso yokumhlonipha. Ikhona futhi nalento although engihlukumeza but ikhona lento enhlizweni yami ukuthi ngifundise ukuthi indoda iyathotshelwa kumele ngiyihloniphe indoda. So ube ngishayela ilutho ayikho into abengishayelayo ube ngishayela ilutho angishayele nje nokuthi mhlambe njengobula nje dokotela mhlambe uzongibona ukuthi ngiyakubuka okay usezongishaya ngishayele lokho. Yabona izinto nje engathi shu nezinto oyibona kahle ukuthi lezi zinto bengafanele ukuthi angishaye mhlamba bengakhuluma ifuku ukuthi ayimphethe kahle kodwa ngenxa yokuthi naye unalento emphushayo ngaphakathi ukuthi nje mina ngizokwenza lokho akwenze. Oh hey emshadweni wami
kufike la ngibona khona ukuthi ngizofela la ekhaya. Okay, number 1 ake ngibuyele kule point le yommese siqamelweni. Iyona into eyangithusa kakhulu ke leyo. Ngesikhathi sengithola ummese phansi komqamelo, mangithi ngiyavuka phakathi kobusuku. No kuvuke yena aye e-restroom. Mangabe kube khona into ethi awubheke phansi komqamelo. Mangithi nanti igotsho liyashisa. Kukhomba ukuthi ubelibambile ulele uligonile. Ulele nami endlini akekho omunye umuntu sisobabili endlini because abantwana bethu bebehlala ekhaya kithi bebehlala ngima siyasebenza sila eThekwini. So lo mmese nguthola ukuthi uyashisa ngithuke ngingambuzi ngubuyisele endaweni yawo ngilale kusengakusasa ngixoxela abanye abangani bami nje abayifew bethe asazi umendo wakho ngibona ukuthi akekho la ufuna ukungisiza ngiqale ngihambe ngiye police station. Uma ngiya e-police station ngifike e-police station kwakunamanye amalady ayezobika inkinga zawo. Amahle amikahle afundile kunami ayibika inkinga zawo engqondweni yami ngivele ngibona ukuthi mina ngifanele ukushawa angifundile angimuhle ayonke lento ngiyabona nje ngithatha izinto engathi shu ngibuye kusayifiye yokuthi lento ngizoyenza kanjani ngibuyele back ekhaya ngiyohlala nalomuntu ngithi mina kufanele noma ngangihlukumeza noma ngenzani uma ngabe amadoda ekwazi ukuhlukumeza abantu besifazana abahle kanje kushuthi mina ngempela ngifanele ukuhlukumezeka ngibuyele ekhaya mangibuyele ekhaya einsukwini nje ezingengakanani kade ngimbambe nommese avelana ayothenga isibhamu esimthethweni. Ilapho ke dokotela la ngaqala khona ngamqonda ngqo ngathi hayi angifeke mengifa sengiyabuza ukuthi lesi sibhamu baba esani esikabani lesi sibhamu ngoba asinazitha thina samakholo because umyeni wami ubekhona samakholo thina asinazitha. Umyeni wami ubekhona ube umfundisi enkonzweni bengusuku mamkami bakubone nje mina kanti ngusuku mamkami bakubone nje uthiphisa amantombazane la ukuthi ningangithinti namhlanje ngihamba nonkosikazi njoba ngisho ngithi mina bengihlukumezeka everywhere komakhelwane kuphi bengihlukumezeka cause umyeni wami ubeqonywa yonke indawo eceleni naseduze kwami lento engenza ukuthi ngiphelelwe isithunzi ngigcine sengingasazethembi kwayimini ukuthi ngumuntu wesifazane. So umyeni wami ube umfundisi ungishaya nje uyama lapha epulpit uyashumayela ungihlukumeza nje uyama lapha epulpit nebandla liyamsaba liyabona ukuthi ngiyahlukumezeka lingakimi ibandla kodwa alazi lizoqala ngapi ngoba liyambona lo muntu ukuthi akathintwa. No angikhumbula ngisikhumbula isikhathi sokuba mnandi angifuna ukuqamba amanga angisikhumbuli isikhathi sokuba mnandi njoba ngisho ngithi mina la ingqondo yami ibuye khona ngizithola ukuthi ngumuntu sengiphumile emshadweni wamakaze kube mnandi angilazi ithuba lokuba mnandi ngoba nabo abantwana ngibathole ngoba kukhona ublanket uyayibona leyo nto ukuthi kushuthi abantwana ngibathole ngoba ngingena kublanket hayi ngoba bekumnandi into eyigcwele ngaphakathi kimi kwakugcwele ukuthi angiseyena umuntu wesifazane. Number 1 umyeni wami into yokuqala nje dokotela make indoda yaqonywa wamazi umuntu noma wabona ukuthi indoda yakhe isiqonyiwe iyayilimaza ingqondo yomuntu wesifazane le ivele ikwenze uzibone ukuthi kushuthi angiqualify ukuba umfazi kusho ukuthi uthinta lo sisi uthandana nalo sisi nje ngoba yena uyaqualify iyakulimaza leyo nto iqeda nya ikuvalela ethuneni ungakofiki ethuneni. So zonke lezo zinto ukuthi umyeni wami uqonywa yingane engizaziyo mangiphuma noma bazo bayangihleka kukhulunywa ngami kuhlangana ngami sengisilima nje endaweni yayizona yonke leyo nto iyakubulala uphila uyaphela nya iself esteem yakho iyaphela awuphindi uzethembe uhluleka ngisho ukugeza yabona nje njoba ngigcoba i-makeup mina ngiyibone after umshado bengingasayazi i-makeup futhi bengingasayiboni nanokuthi ngiyintombazane kukhona la engake nga-acta like a man ngi-actiswa nayi-anger so ngikhumbula ngijima ngifuqa insimbi mind you nginegama elithi ngifana nobaba kunamazwe endlebeni yami aringayo ukuthi ngifana nobaba plus njengoba manje umyeni wami esengishiyile kusho ukuthi angiyena umuntu wesifazane enough let me practice ukuba indoda ngaqala ngakupractice ukuba indoda ngalifta ngaba nje ngahamba kanje nami ngahamba njengendoda iyodwa into engangiyi-aimile ngangi-aim ukuthi ave ngizobashaya abafana
uNkulunkulu wangisiza, angazi kanjani inhliziyo yami yaphenduka, ngakhumbula ukuthi ngumuntu wesifazane, ngaqala phansi ngazithanda, ngazikhumbula ukuthi ngumuntu wesifazane, ngaqala ngayiphophotha, ngabopha negoda labheka phezulu, ngelinye ilanga libuye libheke eceleni, ngenzela ukuzikhumbula ukuthi ngumuntu wesifazane, ngoba leyo kuhlukumezwa indoda. Okokuqala mawusuku uhlukunyezwa indoda dokotela, usuku uhlukunyezwa yithemba lakho, umuntu odela ukuphila kwakho konke ngaye wayozinikela empilweni yakho, ngoba khumbula umshado uyi-sacrifice. Wena muntu wesifazane udela ubaba noma uyinikele endodeni, futhi umshado ufuna ube permanent, ube i-full time contract. Akufanele ukuthi inhliziyo yakho ibe kwenye indawo. So loyo muntu uma ekulimaza eveza amagama ukuthi awuyena umuntu wesifazane owanele kuye, ikwenza leyo nto ufe fi. Abantwana bami abantwana bami balimalile kakhulu engqondweni. Abantwana bami balimalile kakhulu engqondweni, cause kuthe sengiphumile emshadweni ngaphuma ngine-anger futhi. Sengine-anger ke manje, sengishaka sana. Uyabona, uyayazi imamba, ngase ngishakwa sana, nginolaka, ngihlaza, kuthi noma ukhuluma into encane nami mina ngiyiphendule ngemicabango yami nangama-feelings ami, kanti awusho leyo nto. So ngakhulisa abantwana kuleso simo. Isihlangeneke manje lento siyahamba isiwukhondolo, i-rejection kababa, i-rejection kamama, i-rejection kahusband. Uyacabanga ukuthi yini into ezophuma lapho, bakhulisa kanjani abantwana lapho? Uyalwa, ulwa nabo bonke laba abantu abakuzwisa ubuhlungu, ulwa nobaba, ulwe noma, ulwe nomyeni, ulwa kubantwana bakho. So abantwana bathwala ubunzima, bathwala ingcindezi, bahlukumezeke. I thank God ukuthi uNkulunkulu isheshe ivele lento ukuthi kunomntwana wami omdala sewashona, wefana kakhulu nobaba wakhe. Ngangimshaya, ngimshayisa ukuthi ufana kone laba abangafani nobaba wakhe, abafana nami, abafana nakithi, ngivele ngiqonde lo ngishaye yena cause ufana nobaba wakhe. One day ngabona ukuthi angishaye umntwana, ngishaya uyise, ngithukuthelela uyise. Ngabaqoqa abantwana bami, ngahlala nabo phansi immediately leyo nto ivuka enhlizweni yami. Ngahlala nabo phansi ngababeka la, ngathi ngiyaxolisa ithandwa zami. Kwathiwa mawuxoliselana, ngathi senginihlukumeze kakhulu ngingaboni. Yabuya yonke ke manje lento yokuthi ngibahlukumeze, kuqala lapha ngiqala ukuhlukumezeka nabantwana bami bengiphefumula ipain kubantwana, cause umuntu ubhodla kudlile. Njengoba ngihlukunyezwa la ekhaya, definitely kubantwana ngizobhodla ipain, kubantwana ngibhodle inyembezi zonke insuku. So ngahlala phansi nabantwana bami, ngakhuluma nabo, ngabatshela ukuthi ithandwa zami ngicela ningixolele, bengesimina lo benza lento, ngiphuma enhlungwini enje, ngibaxoxela ngesimo sikababa wabo, cause ngine understanding yokuthi bona njengoba bebancane aba understand ukuthi bekwenzakalani phakathi kwami naye. Yes, bayayizwa ipain nabo, futhi abantwana sebeyaqala behave ubaba wabengasekho. Le behavior yabo hayi ngoba behlaza, bayangibuza ukuthi ma uphi ubaba, kodwa abakwazi ukufinyelela kimi cause sengiyimamba, ngiyanqwaphaza. But u-action wabo wavela mina ukuthi laba abantwana laba nabo banepain ukuthi balahle ubaba wabo, nami nginepain ukuthi ngilahle ubaba wabo. So now lento idinga ukuthi ngivele ngiyilungise. Ngahlala nabo phansi, ngakhuluma nabo, ngabatshela ukuthi ngiyaxolisa, senginihlukumeze kakhulu, ngiyazibona ukuthi ngirong, akusikhona ukuthi ngihlukumeza nina, kodwa ngenziwa ipain yokuthi ubaba wenu wenza u1 no2 no3. Ngiyacela sibambisane bantanami, ningawenzi u1 no2 no3, ngoba u1 no2 no3 uzongibuyisela kule yanto engingafuni ukubuyela kuyona. Ngisuke mina ngagxila kakhulu kumfana cause benginento ethi angifuna fuza ubaba wakhe. So ngagxila kakhulu kumfana, ngamnikeza uthando, ngahlala naye phansi, ngamnaka ngalendlela yokuthi each and every corner alihambayo ngimgadile, ngibhekile ukuthi ubehave kanjani, inhliziyo yakhe ikuphi, ulimele kangakanani, ngimsiza kangakanani ngamandla enginawo. Mind you, ngimsiza nje vele nami alukho usize sengilitholile, kodwa seqala ukubuya umuntu kumina ngaphakathi. Ngahlala phansi nomntanami umfana, ngamnakekela, ngambuza nezinto okufanele ngabuzibuza ubaba wakhe. Ngaqala manje ngaqoka izicathulo eziwu2, ngaqoka isicathulo sikababa nesikama, ngaqala ukukhuluma naye
ngimveze umfana ukuthi yini into ayizwayo, yini into ayibonayo, kanti ngizokhohlwa owentombazane owumagcino. Kuze kube manje owentombazane owumagcino usane enga esibhizi siyayisebenza le enga ukuthi ayingahambi naye impilo yakhe yonke. Njengoba sesuma Jobe Foundation sesiyakwazi ukuthi simsize naye, sisebenze naye ukuthi le ntukuthelo anayo uRaf ngisho ekhuluma uvelane nje unolaka, unenhliziyo encane, uyalwa, but mina ngiyabona ukuthi yonke lento yinto ayithole emumva. But mina ngasuke ngaqinisa kakhulu kumfana ngoba ngangitshela ukuthi umfana uzofuza uyise, kanti izovelana lesi spirit sinamathele entombazaneni. But I thank God ukuthi yonke leyo nto ngisheshe ngiyibone ukuthi abantwana bami bahlukumezekile, siyasebenzisana ekhaya, siyabambisana. Even nomfana wami omdala masibona ukuthi udadewabo ukulesi simo, siyazama ukumlekelela ukuthi simkhame down. Yes, into yokuqala engayitshela enganeni yentombazane ena13, ngingamtshela into yokuthi akazithande. Into yokuqala leyo, mawuyintombazane ukhula kufanele uzithande, uyazi ivalue yakho ukuthi njengoba uyintombazane unevalue engakanani, ungenzi noma kanjani. Isinqumo nesinqumo ofuna ukusithatha, hlala phansi ubone ukuthi isinqumo esi-right. Uma ngabe kuukuthi ufuna ukungena kwi-relationship, mhlawumbe usuyazizwa ukuthi ususesigabeni sokuthi usudinga ukuba kwi-relationship, akube nezinto ozoyibheka kulowo muntu. If eke waqala wabehave kanje lowo muntu ngempela angeke akwazi ukuphatha kahle. Unesikhathi esanele sokuthi uchoose ukuthi ufunani empilweni. But kumina okukumina kakhulu dokotela, ithi into uma uyingane yentombazane musujaha abafana, lungisa impilo yakho kuqala, ngoba ayikho into ongeke ukwazi ukuzenzela yona, ayikho into ongenayo. Kahle uthando sisuke thina sayitshela ukuthi uma uyothandweni uye emadlelweni ahlaza. Amadlela ahlaza akuwe, awekho amadlela ahlaza kumuntu wesilisa ebe ekhona, kodwa kudingeka ukuthi nilingane noma nibambisane, not ukuthi nilingane like ukuthi wena ube njengendoda kuye, kodwa nikulwele kakhulu, nikulwele ukufunda, nikulwele ukuthi nisebenze ukuze ikhaya libe mnandi. Ezinye izinto ezenza ukuthi ikhaya lingabi bikho mnandi, imali. Mayingekho imali ekhaya, ikhaya libe mnandi. So mina ngingathi enganeni yentombazane ayingajaha ukungena emshadweni ingena qualification. Ayingajaha ukuyongena emshadweni ingafundile izidrop isikole ngoba ithi ijahe ukuya emshadweni because kubalulekile. Kulezi insuku zanamhlanje umshado siyavuma uyisibusiso esivela kuNkulunkulu, kodwa into ebaluleke kakhulu imfundo. Funda ngane yentombazane, ube nezinto zakho. Mhlawumbe ungaba nje nomuzi wakho, ungaba nemoto yakho, ungene emshadweni unezinto zakho. Uthando langempela lukhona uthando langempela. Ukuthi ijulileke leyo dokotela osuyibuza, yabona, uthando langempela lukhona. Uthando langempela lukhona. Yes, ukuthi manje ngiyakuzwa usufuna manje enengishumayele, yabo. Manje yes, uthando langempela lukhona. Phela khumbula ukuthi kukhona into okuthiwa indoda, kukhona into okuthiwa umuntu wesilisa. Sihlusho ukuthi asikwazi ukubahlukanisa umuntu wesilisa nendoda. Indoda inalo uthando, indoda iyakwazi ukuphatha kahle umuzi wayo, indoda iyakwazi ukuphila ngomfazi oyedwa, indoda iyakwazi ukuthembeka kumkayo, ibe transparent, ingabi nayo imfihlo. Indoda, umuntu wesilisa uhamba ngesikhathi athanda ukuhamba ngaso, abuye ngesikhathi athanda ukubuya ngaso. Umuntu wesilisa uneyimfihlo, uhlezi uzobamba amabhomu. Akusiyona indoda le. Uthando lusemadodeni. Kubantu besilisa uthanda lukho. Ngaze ngaphinda ngayixolela. Ngaze ngaphinda. Ingakho senginamandla ukuthi ngime phambi kwabantu besifazana abayi-thousands ngikhulume ngalento le yokuxolela. Number 1, into eyenzeke empilweni yami, kwaba khona isikhathi esithi angixolele mina, ngixolele nalo ongidubulile.
okay, ngixolele nomyeni wami. Asivezanga le ndaba le yokuthi waze wangidubula vele umyeni wami. Kodwa kwaba khona isikhathi la kuthiwa xolela lo, uxolele lo, khona indlela yakhe izoba yinhle. I-forgiveness ayisizi isitha, isiza wena ikuvulela indlela. Ngaba ngikho la okhosini kube kuthiwa angaze ngixole, ngixolele futhi mina myself. Into engenza ngibe la ingoba ngathatha isinqumo sokuxolela, ngiphinde ngixolele mina ngokungena emshadweni ngiyimpumputhe. Apholile sithando sami, ngimnandi, ngiphole ngaphakathi. Usho ukuthi kodwa ngabe ngimuhle kanye. Lalela wedokotela, ngesikhathi ngangigugile ngimdala ngiyisalukwazi kungathi ngina 70 ngenziwa ubuhlungu. I-pain ikwenza ube mubi, ikwenza uguge. I-pain ikwenza usheshe ufe. Njengamanje nje I'm not going to die. Kuse-early kabi. Yonke into isa-early njengoba ungibona ngimuhle ngisimomondi. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngagcina ngiyibonile ukuthi ave ngimuhle. Futhi ngithi akekho umuntu wesifazane omuhle njengami emhlabeni. Ngimuhle ngiphelele. Ngimuhle ngiphelele. Yabo. Uyinto ebhlungu kakhulu leyo dokotela ukuthi uthando seliphenduka isikhali. Uthando seliphenduka inkemba, kanti uthando beliduduza, uthando lobunene, uthando lomnandi. Into engingayisho mina kumuntu wesifazane okuyi relationship la ezizwa khona ukuthi uyahlukumezeka khona, ngingathanda ukumxwayisa ukuthi akamusa ukubekezela, ngoba akazi ukuthi ekugcineni izophetha kanjani. Once wabona lama signs nje awenzayo umyeni wakho noma uboyfriend noma ubani, lento nje into yokuqala ehlukumeza umuntu wesifazane i-communication. Umuntu wakho mangabe umthanda engacommunicate, engakwazi ukukuvusa ekseni, awukho kuye. Even ngisho kuye ushadile, ake ngikhulume ngoshadile. Umyeni wami nje mangishadile mina kufanele ngivuse ngo good morning and kiss. Abese vuka mhlawumbe ebathroom or whatever or uyapi, then mina njengomuntu wesifazane bese ngimenzela inkomishi yecoffee okanye ngimjoyine siyogeza together kuba ave kumnandi ukugeza together manithandana. So if loyo muntu engakwazi ukukwenza, even akakwazi ukukubingelela ekseni, uye emsebenzini uyaqoka, akakwazi ukukuncoma, akakwazi ukukutshela ukuthi lokhu mngami, le ngubo mngami ayikufanele, nansi ingubo ekufanele ugqoka le ngubo mngami, uvelana ube mhle kakhulu kumina, not because ekwenza lokho ngoba ekuhlukumeza, kodwa ukunikeza indawo yakho. Mngami ngiyakuthanda kakhulu if ugqoke le ngubo, futhi kuyakuthengela nezingubo zakhe ayithandayo mawuyigqokile. Umuhle mngami, mawuphuma ufike emsebenzini akufonele mngami, manihamba ngenyawo ningenamoto, uhambe kahle na emsebenzini? Yes ngihambe kahle. Uzodlani ngelunch? Uma ngabe kuumuntu onemali akuthi click kancane, thenga lokhu mngami udle, okanye thenga ijuice or whatever. Akhombise nje ukukunakekela. Umuntu wesilisa wakhiwe ngendlela emangalisayo neyesabeka. Umuntu wesilisa dokotela une anointing. Le anointing lena esingasabathola abantu abayisebenzisayo. I-anointing yokucomforta, ungicomforta ngisho ukude. Ungicomforta ngefoni. Namhlanje siyambonga uNkulunkulu sesaba namafoni. Ungicomforta ngefoni, uyangifonela, sithandwa sami konke kuhamba kahle. Iba nezinto nje lokhu ungibuza zona, ulokhu ungitoboza nje kancane. Akuve ukuthi uthando ngoba sesisendlini sesohagana sibama ukukhuluma nje lamazwi amnandi. Uyabona, ungincome kube namagama amongibiza ngawo. Uyabona, sometimes ungangibiza ngequeen or whatever. Lawo magama ayangenza ngibe warmth, ngizibona ukuthi ngisezandleni eziright. Umuntu wesilisa ongakwazi nokukubuza ukuthi udlile ngelunch, udleni ngelunch. Umuntu ongakwazi nokukubuza ukuthi ake sithi nje khona bangakwazi ngisho noma umtshela ukuthi umuntu ngiyagula, ngizizwa ngekho right. Angashona nokuthi kuzomela senze indlela yokuthi uye kadokotela avela nathi hayi thatha ikhambi lapho ubone ukuthi uyaphuza owenze njani. Uyabona lo muntu wesilisa akekho eduze kwakho kude, ungahlali kumuntu okude nawe. Thank you so much. Ngiyabonga kakhulu ithuba eninginike lona. Thank you so much. Ngiyabonga.